Esamba phambili indaba namuhla abameli bowemfundo yamahhala bathi bami ngankomo. Umhlaziyi Akayiboni Ingcindezi kumongameli kanti Fosk yaziqhelelanisa nesisi esigulise abafundi. Nazi indaba ze1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana yakhule kanina besilo sanibonani. Abameli beshoshovu somkhankaso wemfundo yamahhala iFees Must Fall uBonkosi Khanyile kanye nombuso bathi sebekulungela ukuqala kokuqulwa kwecala ngensolo zokubhebhethekisa ngeibhelu zangoNtulukazi nyakenye KwaZulu-Natal ezagcina ke seyigapakele naseGoli. Lokhu kuvele namuhla ngenkathi kevele enkantolo kaMantshi eThekwini. Ukuvela kaKhanyile namuhla kube kufishane kakhulu njengoba abameli kanye nombuso bekuwukuthi kumele bezocacisela nabaphinde bavumelane ngezinsuku okumele kuqale ngalo ukuqula kwecala okuzohlala izinsuku eziyishumi. UKhanyile ekhuluma nabezindaba ugxeke kakhulu ukusebenza kahulumeni athi njengoba engaphandle ngebail bekade kufika ogebe nakubo bezofuna impahla entshontshiwe ngoba bemsola ukuthi wabanesandla ekucikeleni kanye nokuntshontsha kwezimpahla ezitolo. Uthi agcinanga lapho baphinde bamswana ngeziqanazo ababethi ikokoteliwe. UKhanyile uthi yena nabameli bakhe sebekulungela ukuqula kwecala. Kahle kahle ngaba ready last year ukuthi icala lingaqhubeka ngoba ngiyakholela ukuthi lento eyenziwa la enkantolo kuyinto nje yokuthi kuchithwe isikhathi ngoba angikholela ukuthi mina ngempela abakholwa namabelele embedeni ukuthi mina ngempela owaphehla udweshu lo nalibona ngoJuly. Phambilini uKhanyile ongaphandle ngebail ka5,000 wamarandi kade kusaqhubeka ukulelela kwesicelo sakhe sebail. Umbuso wamdlalela amavidiyo okuyiwona ayithebhebhethisa ngayo kona lokhu ukushiso kwenzeka ngawo unyaka odlule. UKhanyile osukana namhlanje ubese kugxeka lokho ezakwelusa ungahambisani nakho ethi umbuso kawazi nokuthi lo mavidiyo ozama ukwasebenzisa ayikade eshuthwenini. Lama video kakhona lapha mina wangithusa mangilala ngisho nasebusuku ngilala ubuthongo ngiqonde ngoba ngiyazi ukuthi ayikho into eyangiphehlisa udweshu lwangoJuly. Angiyena mina umuntu okholelwayo oDlamini. Ezinye izinto ngayikhuluma nje ubona mhlawumbe ubone ndivuka umoya. Kwenzona ukuthi baba umbishop hayi ngoba mhlawumbe ngumuntu oDlami. Ngumuntu nje othi meyikhuluma ngokukhulu kuyithemba. Kodwa hayi uDlami ngitholakala uDlamini. Ingakho bathi noma befike ekhaya kho fridge abalithola kho microwave kho screen abakuthola. Bonke abakuthola osakuthenga bakhishwa lama receipt ahamba amahawks abuye la dephuma khona. UKhanyile osovele kaningana kuyona lenkantolo kodwa usona namhlanje ethe yashintsha yaba kuR namhlanje ubonakala phelezelwa ngumama wakhe ozokalisa ukugxeka kakhulu ukusebenza kombuso wakuleli waphinde wagcizelela nokuthi njengabahlali masingena phansi namanje basakuphinda ukuthi babekhathazekile ngendlela okwaboshwa ngayo loyo ngumongameli wezwe omnumzane uJacob Zuma. Ukuboshwa kaZuma kwahlukumeza noma ubani. Thina ke nje njengami nje mina engafundile ngazi ukuthi umuntu meboshwa ulandwa iveni ayoboshwa avuke kuthiwa ubingelela imantshi usayothetha icala gwethu. Thina sezwe isimanga akasazi ke ngoba ke phela kusho ukuthi wayeboshwa ngendlela ke mhlambe thina singayazi. Thina nje sasithuswa nayilokho nje ukuthi umuntu ayoboshwa lingakaze lithethwe necala usegwetshiwe. Konke nje lokho kwakusixaka ke thina ke abaphansi ke lapha phansi esingafundile ukuthi lokho nje kwakuthina kwakusihlukumeza lo ndlela uZuma eboshwe ngayo. Akekho umuntu engahlukumezekile ngokuboshwa kaZuma. Kanti ukuqala kokuqula kwecala kuzoqala mhla ka15 kuAugust kuze kushaye umhla ka26 kuyona inyanga kaAugust kulonyaka. Ngotebogo Sibisi enkantolo kaMantshi eThekwini. Umhlaziyi wezepolitiki esikhungweni semfundo ephakeme ongoye kwaDlangezwe empangeni enyakatho KwaZulu-Natal uDokotela Uzakhele Shamase uthi incomo ephakanyiswe iJudicial Services Commission zokuthi uJaji uMandisa Maya uyena kokufanele aqokwe njengenhloko yamajaji kuleli ulandela ke inhlolo khono kazimfaki ngaphansi kweingcindezi umongameli wezwe Cyril Ramaphosa ukuba aqoke yena. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1 KZN TV uDokotela uShamase uveza ukuthi uRamaphosa ngamqoko omunye nakuba ke izincomo ziphakamisa uMaya. Emva kokuba iJSC yenza izincomo zokuthi uJaji uMandisa Maya uyena ofanelwe isikhundla sokuba inhloko yamajaji kuleli sekube nokuphawula ongafani. Kuzogumuleka ukuthi ngeledlule bekusingethwe inhlolo khona kumajaji amane okuhlanganisa uMadlanga, uMlambo, uMaya kanye noZondo sabambe lesi sikhundla okwesikhashana. Umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi kwaZulu-Natal uDokotela Uzakhele Shamase uthi uCyril Ramaphosa akanayo ingcindezi ngokuthi kumele aqoke bani kulesi sikhundla njengoba iJSC yenze izincomo zokuthi kube uMaya.
Uyena futhi umongameli wa recommenda amajaji awu4 ukuthi aqoke kuona futhi ekwenza ngamabomu ngenxa ukuthi yayisikhona vele ingcindezi kuzondo okhona njengamanje njengosihlalo weCommission ukuthi kwakhona ukwenzelela njengosihlalo weCommission nokwasekhona abamgxekayo ukuze ke akwazi ukuthi abe nethuba elivulelekile ukuthi akhethe kubantu abaningana uma ukuthi lona kuve kunezinto abagxekwa ngazo ukwenze ngamabomu lokho futhi ngeke aze abe nayo ingcindezi useyazi vele kwamanje yena ukuthi ubani ozoqoka futhi ke afanele sicacise sikwazi ukuthi akupheleli kuphela kwi recommendation ye JSC le commissioner dikhona ekhona na wonke amaqembu aphikisayo nabonke abafanele uba lapho akazi ukuthi ngenxa yo recommendation yalabo ebese eqoka ke kusazoya nase parliament kuya kwi cabinet kuye futhi nakumaqembu aphikisayo akhona parliament umbandakanya nelibusayo ngakho ke mangabe le commission akade yenza inhlolo khona ithi akube uJudge Maya akupheleli lapho umongameli usengashintsha athi cha mina ke sengiconsulte widely ngathola nje parliament ne cabinet lami mina ngibona ukuthi ubani Ushamasa uthi konke kulele ezandleni zika Ramaphosa ngozothatha lesi sikhundla kuzokhumuleka ukuthi uzondo sabambile njengenhloko yamajaji uthola ukukhulu ukugxekwa ngezinye zezinqumo zakhe kwikhomishana ebiphenya ngokugwamandwa kwamandla ombuso wakuleli ngakolunye uhlangothi abanye bafuna ukungena umuntu wesifazane kulesi sikhundla nokungumaya kuningi okuhlalukile ngozondo nezinto ebengajabulile abantu ngazo siyokhumbula phela ukuthi into azenzile bizithangamsaba ezindaba ngendaba kaMnumzana uZuma nango futhi egijime weqa inkantolo ezithile waya inkantolo enkulu ephezulu wathi uZuma waboshwa ngempela kwasuka ibhelu izwe lahlekelwa izimali ezinkulu kwabalahla nemphefumulo yabantu abawu300 ngaleso sinqumo sakhe manje ke umuntu onjalo nango futhi indaba kaLindiwe Sisulu maye Phawula usebiza isithangamsebenzi indaba uyamgxeka kuvelile futhi nalapha kwinhlolokho ukuthi wenza iphutha futhi akangafuna futhi ukuvuma ukuthi iphutha konke sekulele kumengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngokuthi uzoqoka abani kulesi sikhundla ezidabenze 1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo empangeni Inkampani Fosco isiqhelenanisile yathi kungamampungu ukuthi sisiphecelezi igesi esabalele emaqedi yagulisa abafundi ababalelwe 15 besikole samabanga aphezulu eRichards Bay High School enyakatho nelikaMthani izolo singesayo abafundi bakulesi sikole kudinge ukuba ke balashelwe esikoleni kanti abanye baphuthunyiswe esibhedlela ngeemoto zezimo eziphuthumayo ulandela uba bekhale ngokuminyana esifubeni bekhwehlela abanye bequleka ngokwestatement nje ke sithunywelela bezindaba yile nkampani ithi ukuyikhungo zayo ezintathu lapho yenza khona imikhiqizo yayo ezimbili beyisamisiwe ngoba ziyalungiswa kanti kulesi sisodwa esisebenzayo akukho nokodwa lapho kukhombisa khona ukuthi kuke kwaba nokuvuza koketshezi lwalesi sisi yathi futhi kuzona zonke lezi ikhungo zayo kuyiqinisekisa ukuthi ziyahlolwa ukuthi akho monakalo yini kuzona ngaso sonke isikhathi ngakho kulishwa nje ukuba ke kukhonjwe yona ngenjumbane kulokhu Imeya kaMasipala Umhlalazi enyakatho KwaZulu-Natal uQueen Xulu uthi iningi labantu abanengcindezi ngokomqondo kodwa kabavalele inkinga zabo ngaphakathi baze bathathe isinqumo esingesihle uXulu kusho lokngesikhathi kesitimela sezempilo sikaloliwe iPhelo Phepha sihlinzeka ngosizo lwezempilo kumphakathi waseGingindlovu ngaseshowe nokuyilapho ekhuthaze khona abantu ukuthi basebenzise lesi sitimela ukuhlolela izifo ezahlukene Umphakathi oseGingindlovu ubuphume ngobunengi bawo-ke ukuyohlola izifo kanjalo ke bethole nosizo lwezempilo esitimeleni esikaloliwe esihlinzeka ngosizo lwezempilo ukufika kwalesi sitimela ke endaweni yaseGingindlovu kwagcineka eminyakeni engaphezulu kwama-20 edlule njengoba ke selokhu sagcina ukufika ngonyaka u1997 kule ndawo umeya walomasipala kwaseGingindlovu uQueen Xulu uthi ukufika lesi sitimela kwenza ke omkhulu umehluko emphakathini njengoba ke inani labantu abalidingayo usizo lwezempilo leliningi kodwa ke ngenxa ukuthi ke imitholampilo kanjalo nodokotela akulula ukuthi bafinyelele kubona kalula umuntu uyafisa nje ukuthi ngabe ena siyahlala noma okungenani inyanga eyodwa ngenxa ukuthi nawe uyayibonela nje ukuthi abantu bangakanani futhi engibonayo ukuthi bazogcina bengaphelile nakusasa bazobe bengaka
nangenxa ukuthi ke sesinesikhathi eside sagcina ngo97 ukuthi sibe khona yingakho abantu bela sinomthelela ke omuhle kakhulu kubantu bakithi ngoba abakwazi ukuya kodokotela ababhekene nalezi zifo njengokuhlolwa kwamehlo njengokuhlolwa kokhwantalala nazo zonke lezo zinto abazi nanokuthi ke bazokwenza kanjani basuke bebonwe ubani kodwa ufika kwesitimela siyakwazi nokubona ukuthi unokhwantalala unani bese bekwazi ukuthi bakunikeze odokotela abazokusiza. Abantu ke bayakwazi ukuthi bethole kululeka ngokwengqondo mahala ukuhlola ke amehlo ukuhlola umdlavuza nezinye ke nje izifo ezingamahlala khona. Umphathi wesitimela uBhekime Ndlula uthi ke indle eminyama inakho ukubukela kude ezinye izifo ikakhulukazi ke lezi sithinta umqondo kodwa kubalekile ukuthi bathole ukwelulekwa. Ema-clinic esinawo ke isitimela la une clinic ye psychology okukhona ukubhekelele kuphela kwezengqondo lapho abantu bayeza siyabasiza mahala abadinga ukwalulekwa njalo njalo ikhona iclinic yezengqondo and okunye sithanda ukukubalula kakhulu emphakathini ukuthi sishintshe indlela esibuka ngayo izinto ngoba kusenabantu indlu yakithi eminyama ikakhulu isenakho ukubalekela ukuya kuyothola usizo lwezengqondo ngoba umuntu ukuthi uya uhambela ezengqondo kuvele kube nokuthi ungazi ukuthi usephambene useyahlanya njalo njalo so leyo nto yenza ukuba abantu ukuthi abantu badonsele emuva leli sifuna ukukushintsha lokho. Umeya ube senxusa umphakathi osidinga indlovu namaphethelo ukuba ke uhambe uyohlolela izifo kusanesikhathi sokuthi ke zinqandeke kungakabi kubi kakhulu. Siyabanxenxa impela abantu bakithi ukuthi basondele bazothola usizo ngoba sikwenzile futhi simemezela ngembhobho eindaweni abasuka kuzona ukuthi abeze bezothola usizo ngoba usizo lutholakala mahala nalolo abathuka bekhiphile ephaketheni zimadlana nje inga10 no 5 rand no 10 rand siyabanxenxa ke namanje ukuthi abalisukumele futhi sibanxenxela nanokuthi udokotela laba kade bebahlola uma bethe abasale beqhubeka nomnyango wezempilo abakwenze lokho bangabe besahlehlela emuva kuze basizakala impela ngoba phela isitimela siyahamba. Lezi ke izindaba z1KZN TV mina nginguSamukeliso Nqolonga ngibeka ngisekinga Indlovu. Ake sithi shelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZN TV. Imeya kamasipala wasophongole enyakatho nelikaMthani uVelephi Sikhosana ubongela abafundi kanye nezikole ezenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni ngonyaka owedlule. Ikhuluma ke nezikole zendaba emva komcimbi weindondo ukukomelisa abafundi kanye nezikole. uSikhosana uthena kube ezinye izikole zibhekene nengqinamba yokungabi nogesi kanjalo ke namanzi kodwa ke zikhombisa ukuzimisela njengoba ke zilikhuphule emawala izinga lokuphumelela. Kukonyolisa kabafundi kanye nezikole ezenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni ophongolo libukeka linyukile izinga lemphumela yokuphumelela kwabafundi kanjalo ke nezikole ezenze kahle kulonyaka. Umeya lomasipala kwasophongolo uVelephi Sikhosana uthi ke umcimbi uqomelisa abafundi ukuthi ke ubagqugquzele nalabo basengemuva ukuba nababazimisele ukuthi ke baphumelele ngamalengiso. Ke siyikombisha namhlanje zo14 sezonke kodwa besithatha iTop 10 okusho ukuthi abathola 100% babe u6 kwathi laba abaka 90% baba u3 kwase kuthi laba about 8 abade bethole u80%. So ke inhloso yokuthi sibe nalomcimbi encourage nje izingane nabo nazi izikolo ngomsebenzi omuhle abawenzile ezophongolo. Indawo yasophongolo ke ingenye yezindawo esemakhaya futhi ke sasalele emumva ngentuthuko njengoba ke ezinye zalezi izikole ezenze kahle futhi beziqonyeliswa namhlanje azinawo amanzi kanye nogesi kodwa kumeya uthi ke ezinhlelweni zakhe zentuthuko bakubeke ke eqhulwini konke lokho.
Inhlelo msakazi eziya kuleyo zindawo zizodeterminwa kakhulu i-IDP yethu esiyo ekuyiyona okufanele prioritize kuqala lezo ndawo ezemakhaya lapho khona kungekho khona gesi like isikolo nje esikuthiwa ungane esile ku ward 1 la kuhlukana khona i-demarcation yase Friday neyasophongolo lapho khona esifisa ukuthi sibalekelele kakhulu ngogesi because ingane zakhona igcina isafarisha zingakwazi ukuthi ilekelele ngokusebenza nokufunda ntambama ngoba ugesi awukho. Omunye abafundi kunguyena obaqoqade phambili kunabo bonke uthi ke indlela yempumelelweni ayikho lula kepha kumele ukuthi umuntu abe nentshisekelo azimisele ukuze ke aphumelele. Engifisa ukusho kwabanye nabafowethu ukuba bayekele impilo yokunaka ubumnandi behlala emakhaya befunde incwadi belalele nabothisha emaklasini ngoba ezinye izingane zijabulela ukuthi mayifika ezikoleni zizodlala nabangani benze konke izinto nje eziphazamisa iklasi nokufunda nokufundisa. Amakhansela iziduna zamakhosi abazali nabafundi kanye nomphakathi wonkana ube yingxenyeke yalomcimbi. Lezi izindaba z1KZN TV mina nginguSamkeliswe Ngqulunga beka ngisophongolo. Ikhansela la 153 eMawoti eThekwini uNonceba batshela inzima ukuthi bazimisela ukusebenzisana nezikole ukuze abafundi bezoyikhathalela imfundo. Tshela inzima usho lokho ngesikhathi ke kuqhubeka umcimbi wokukomelisa abafundi abebekade benza umatikuletsheni ngonyaka odlule besikole eMawoti abathola u85% kwimphumela yabo kwamatikuletsheni. Ukunyuka kwezinga lokuphasa kwabafundi bamatikuletsheni sekwenza izinhlangano ezingenzi inzuzo zabona ithuba lokuhlangana nabafundi abaphasile nabezo matikuletsheni kulonyaka ukuze babaqoqozele ngokuzimisela nanjengoba nakomasipala abahlukene kulesi sifundazwe kade kuqhubeka imicimbi bekonyeliswa ngezindondo nangemfundaze. Ongunobhala wenhlangano engenzi inzuzo ilindelani Mandla Foundation ezinzi eMawoti ka-153 umongezi kubheka uqhuquzele abafundi ukuzimisela emcimbini okubakomelisa labo abebekade benza ibanga le-10 ngonyaka odlule. Into engayisho nje kakhulu ukuthi ukufunda kubalekile, always be in school all the time and just be yourself, try by all means ukuthi ube kule level yokuthi uwazi ukufunda ugcine uphasile. We do have ama program esiwenzayo for like ama donation for izicathulo. Last year recently December we besenza Ngokuqokwa ala ngasekhaya, she was turning 98. We did a birthday yakhe, we made this prayer community, career guardians. There's a lot coming though. Ekhuluma nethimba kade kuqhubeka umcimbi obukade ubanjelwe kusona lesi sikole lesibizwa ngeMawoti 3, ukhansela wendawo uNonceba batshela inzima uthembisa ukuthi ziningi izinhlelo ezizoqala eziseka abafundi. Nami ngizibona singebancinane eMawoti uma sinabafundi abafana nalapha. Njengoba ngifika ngisaqala ukungena njengamanje uyima ngizolungisa izinhlelo zonke ngoba ngifuna uqamba amanga njengamanje ngithi kukhona sengiqala ukuhlela nje ba kuna 3 months kodwa ngiyathemba ukuthi kuningi sokuhlela okwezikolo kuzoqhubeka kufana naso lesi sase 50 sase number 3. Omunye wabafundi ophase ngamalengiso uthi nakuba isikole sabo sishoda ngezinsiza nangezakhiwo kodwa ukukhuthala kothisha babo ikona okubasize kakhulu. Besinengcindezi enkulu babisine isikole sethu yasiponsisa kanjani nabantu besibukela phansi ukuthi ngoba isikole sethu sinjeyana ukuthi ngeke sikwazi ukuphasa kodwa ke safunda sayimisela nothisha bayimisela bayinikela kuthina. Alikho ilanga engafundwa ngalo and then suba camp esiba nayo ngo-October November. Last year we started September October November bebhala ama exams behlela ngaphakathi esikoleni. Isikole iMawoti 3 kulonyaka siphase ngo-85%. Kodwa ngonyaka ozayo basibazibekele ukuthola u90% kuyaphezulu. Kude bokhosibisi eMawoti.
Ukuphi usuku lakhe lokuzalwa ngokungajwayelekile usomabhizinisi waseRichards Bay inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal obengaconsi phansi kwisilo esebuze enyakenye uMhlaziyi Mabheka Zulu ngesikhathi kedlulisela ixhibe longumahamba nendlwane kwesinye seyisebenzi zakhe ngenhloso yokusithuthukisa ukuze sikwazi ukuqasha nabanye abantu kwibhizinisi laso. Khuluma ke neziko lezindaba uMhlaziyi uqhuquzela ukuba abantu basukume kube khona abakwenzayo ukulwisana nobubha. Usomabhizinisi waseRichards Bay inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMhlaziyi Mabheka Zulu ukhupha usuku lwakhe lokuzalwa ngendlela ehlukile njengoba edlulisele ikhishi elingumahamba nendlwana kwesinye sesisebenzi zakhe ngenhloso ukuthi azithuthukise naye njengosomabhizinisi. I'm very happy that today I could uplift him and his family by providing this facility. This facility would be moving all over where he could sell food and highlight the richness of the Zulu culture in terms of food and highlight various styles of cooking so that we could also be very proud to say that a citizen of our community is benefiting. We've seen looting, we've seen all sorts of unemployment that is taking place, and this we hope that it would empower others to be employed within this facility. Uthabiso uqwabo hlomule ngalesipho zwakalisa ukujabula waveza nokuthi uhloso ukuthuthukisa leli business lakhe aphinda aqashe intsha njengoba lakuleli libhekene nezibalo eziphezulu zabantu abangaqashiwe. Kimi ngithola isipho engakaze ngisicabanga empilweni yami esasiyiphupho ukuthi ngelinye ilanga ngibe nendawo yokudayisa ukudla nangalesikhathi lapho sazikhonta imisebenzi ayisasekho. Ngithi inkosi imbusise kuningi asekwenzele abantu angaze ngizibale nami ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyosizakala ngalendlela le. Ezindabeni ZiKZN TV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZN TV. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizu R15.56 kuyidola laseMelika bengu21.03 kupondo waseBrithani bengu17.77 kueuro yase-Europe. Tenga igolide eme $1,820.24 ounce kuthi intengo yoilo ngahluziwe yona ime ku$92.69 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Inhlangano esingethi ibhola lezinyawo kuleli safi sizwakalisa ukuzigqaja ngonompempo wakuleli Victor Gomes kanye nomsizi wakhe uZakhele Swela ngalokho abakubonise bephethe umdlalo wamanqamu weAfrican Cup of Nations ngesonto ngesikhathi kudlala iSenegal neEgypt. uGomes uqophe kumlando ngoba kunompempo oqala kuleli izwe ukudlalisa umdlalo wamanqamu walendebe solokhu kwathi inhlo. Lenhlangano izwakalisa ukweneliseka ngendlela laba bawusingathe ngakhona lo mqhudelwane yathi nethemba lothi cishe eminyakeni ezayo bazobonakala bedlalisa imidlalo kakhulu nakweminye imqhudelwano emkhulu. Ake sibheke nasi isimo sezulu sakusasa. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amagumgedlelo kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.